Sinibingelele sinamukele kwamuza uney'nkinga. Kodwa-ke la kusemakhaya TV, nawe ngoba ulapha ekhaya uney'nkinga zakho. Mhlawumbe usuyixoxelile abantu, mhlawumbe uyasaba ukuyixoxa. Nami nginey'nkinga zami ekhaya engeke ngayixoxela omunye umuntu. Kodwa ngelinye ilanga mhlawumbe nge-episode yokugcina yimi engizobe ngihlezi kule studio. Ngixoxe iy'ndaba nami ezingiphethe kabi, kodwa engisabayo ukuthi ngiyixoxele abantu. Namhlanje-ke sinobhuti la, naye uthi ufisa ukusixoxela ezakubo iy'nkinga noma ezakhe iy'nkinga. Mfowethu, sikubingelele sikwamukele emakhaya TV. Ninjani ngicela ukubingelela ababukeli igama ngoSihle ngisemlazi ngokuhlala. Abantu abaningi baye mabefika besaba ukusho igama kodwa ngoba usuthe uSihle. Sithemba ukuthi awusabi ngestori sakho. Sihle. Into emnandi ngale show ngihlezi ngikusho lokho. Asixoxe indaba zamuntu. Asihlebi. Asixoxe indaba zamakhelwane, asixoxe indaba zasestradini. Sixoxe indaba zasekhaya. Kodwa mhlawumbe inkinga asixoxe ezayilami ekhaya, asixoxe ezasekhaya likambukeli. Sixoxe ezasekhaya lakho. Mfowethu, kwenzakalani ekhaya? Bengihlupheka. Ngizama ukuhlanganisa nginetafula ngidayisa kungahlangani. Nginanengane yentombazane nomfazi. Kunzima ukondla endlini and uma indoda ubona ukuthi izinto azenzeki ukuthathe izinqumo ezinzima. Nami ngathi mengixoxa nezinsizwa leminyango ngisho ukuthi bafethu ngeke phela nayi ikati izolaleziwe kunonkosikazi nengane. Insizwa zasho cha ikhona indlela esingakusiza ngayo thina sizokuyalela endaweni thizeni eMozambique uhambe uyothatha into yakho ubuye ube right nangempela ke ngibalalela bafethu bangitshela ukuthi khona isithwalo esikhona ekuthiwa ama boys lama boys lawa babethi mebesho ukuthi fanele ngithole intombazane every 3 days ngilale nayo ngabona nami ukuthi into engakwazi ukuyenza leyo vela ngibulala umuntu nawo ukuthi ngidesperate imali ngiyidinga phela fanele kuvuka ibhodi eziko ngahamba ngaye eMozambique ngakunyanga yami ngayichazela istory ukuthi inyanga nginenkinga kanje ngidinga imali yathi kulungile izonginika isithwalo kodwa kumele ngenze sure ukuthi njalo emva kwesuku lesithathu noma usukwini lesithathu ngqo kumele ngilale nomuntu osimami omusha umuntu osimama ngimphindi ngoba lesithwalo sesijabula ukuthi ngenzani ngilale nomuntu osimama omusha ngisongijabulisa sona hayi nangempela ngihambe ngiye khona ngenxa ukuthi itafula yami alivuki lapha akudayiseki ngisithathe lesithwalo lesi mengisithatha singicaba inyanga yenze konke kumele kwenzeke imgilingwane yakhona semfuleni senze sikwenzayo mengibuya izinto zami ziqale zisimama ekusimameni kwazo nesithunzi sami siyasimama ngiyaqala ngiyahlonishwa emphakathini so lo msebenzi lo ukuthi ngikwazi ukuthola intobazane every 3 days ulula ngoba na ku social media ngiyakwazi ukushaya inbox abantu abazana ayithanda imali ushaya inbox kubizela uUber nami senginazo imoto nje senginabo driver nje udriver nje azola intombazana abuye ilethe ngibhook ngoba ngeke ngilethe kwami silale manje impilo iqhubeka amabhizinisi adlondlobala adinga attention yami nawe adinga attention nesithwalo sidinga attention khona la ngidide khona isithwalo sithi every 3 days or every after 3 days ngendlela osho ngayo lala umuntu osifazana omusha umkakho ubaliwe ni kulesithwalo akabaliwe yabona mengiqedwe lesithathu usuku ngiyahamba mina ngiyogeza somewhere kuze sojabula isithwalo sibe right kube yimina sengakwazi ukuthi ekhaya ngiphinde ngijabulise umkami kube right kube yonke into abe clean but njalo ngalolu suku lesithathu sesifikile sofuna ukujabula fanele ngenze show ukuthi mina ngitholani umuntu omusha so sona bese nga affect egcekeni bengazi mina ukuthi mengiqedile ukusijabulisa ngenze imgilingwane yakhona ukuthi ngisisuse sijabule ngibe yimina ngihambe ngiye ekhaya ngiye kumkami so yaqhubeka impilo as amabhizinisi edlondlobala ngoba yadlondlobala nginezitolo nje eziningi ngidayisa nenyama eshisiwe so manje izinto eziningi zidinga attention yami kwakhona isikhathi la khona ngagcine ngifocusa kona kakhulu wadlula lo 3 days ozogamanqa mogamanqa mina ngikhohlwa nokukhohlwa sengathi manje lento ngiyenze mina ngokuhlane bami sengikhohliwe ngahamba ngingaka kumkami mengiya kumkami ngifika ngiyalala kanti sekhona isithwalo lesebefile ama boys mase fikile ama boys sengiyalala nomkami umkami yena uthi ulala nami ngubona mina hayi kulalwe ke phela ngoba fanele simbathe nomkami ebusuku ke sengihambile ke ayisingitshela isithwalo ukuthi lalela ke ndoda yabo la kade ukhona sesifuna khona futhi ngoba wena akwazanga ukusondla kuze kwaphela usuku nensuku ezu2 ungazange usondla sesisodla la kade udla khona futhi khona sesembonile lapha egcekeni esifuna ukuthi sidle khona ngoba phela thina into esijabulisa iyona le wena lo mthetho ngasawugcinanga uma ukuthi awugcini futhi uzoshona sibulale kwayibona labasendlini kwalama business akho kube ngathi awukazi ube khona emhlabeni vele nje konke kushabalala nje kube ngathi zonke into ezisebenzelile ekazibe khona
yazi indaba yokuthwala nezithwalo inama-theory amaningi esengwazwile kodwa ahamba abe nento efanayo ukuthi waphula imigomo izinto zakujampela so wena yakhe ipunishment ngoba ukuthi manje awasafuni ukuthi uhambe uzingela asefuna la ebaleni mhlambe angazi noma ngizwa kahle iyona punishment engayithola ngoba ngathi mangabe ngiyombatha nomkami kanti vele sekuyisithwalo uyazi ungibatha umbatha umuntu ngaphandle ukuthi imizwa ibikhona uyenza nje kanti mabe umbatha nomuntu omthandayo kuba khona leso state of mind niba kusona nobabili so isithwalo sasiqala kuzo into enjalo so sathini isithwalo sathi sekuzoba la and ngathi khona omunye futhi mangabe simuzwa ngokomoya ukuthi ngifila the same way ngoba igazi lami nganami sathi sifuna khona lapha manje ngiyaxaka mina ngithi ngizolala kanjani engane yami sathi isithwalo angithi uyazi ukuthi mangabuya kulaba abanye khonto egcobayo nasengane nizoyigcoba lento le ingane izoyibona ngathi iyisoka lobe ngathi uyisoka layo wena so njalo mina bekuthi mikushaya isikhathi fanele ingane yami ngiyikhipha la endlini so ubarisha sihambe sehotel so yenza imgilingwane ethu silala ingane ayingiboni ibonela nje umfana thizeni kanti ubaba ngiphinde futhi ngiyekhaya nasekhaya kunjalo kodwa umama akazi ukuthi mabelalulala nesithwalo cha uyithi kusayimini manje sekunenkinga phela manje ngeke ngikwazi ukubhizi qoba la egcekeni ingane isiziyamitha imithi ingane yami kodwa yona yazi sengifisa nokuhlambulwa baba manje akusalaleki ebusuku ilamanyala engwenzayo ngenxa lesithwalo engasithatha yani imibuzo njengamanje mhlawumbe emithathu ifika kanye angazi ukuthi ngiqale ngamuphi manje onemgomo ka3 days ngoba sekwenzeka la ebaleni usasebenza u3 days noma usuzwa ngaso sithi manje yabona mase kunje phela nguphulile umthetho lokho sasivumelene ngakho iqaleni akusasebenzi sokuyisona isilawulayo ngoba ngawuphula umthetho mesithi manje kumele mina ngenze iplan esheshayo ngisho ebusuku mina nginokuthuma ingane mina ngithi ngilandela ama document ngithumele no driver driver bami kubavele baphenduka yithithithi mingibathuma babuza benza ilutho ngithumele no driver ngithi ingane ayiletha ama document la ehotel ngifuna ukubhidela attendant mina sengiyazi ukuthi izothi mayifika yona ngeyisabona mina ubaba wayo izobona iboyfriend size kuthiwa mawuthenga emakuleni amakula athi thathile ayikhona abuyisa eMaputo eMozambique la owasilanda khona bathini mhlawumbe kwazama ukuthi ufone ukuthi hey indoda lento yakhe sengixakile ozoyilanda noma lento yakhe ilahla kanjani ngoba phela angeke ubhuqa umndeni wakho ithini imizamo yokuqala makufanele kusibuyisele emuva or usilahle yabona ngoba sengize ngaze kufika la ku television ngoba ngatshela ukuthi lesi sithwalo lesingisifakile asikhishwa ayikho indlela yokusikhipha so ngithi ngizocela kuyinyanga zalana eSouth Africa nabafundisi nabaprofits imbala mokuthi khona ongangisiza thandaze o abe nomuthi okusikhipha asikhiphe so nabathi mebesifaka bathi asiphumi siphuma ukuthi ngishona siphindele le kubo mase sengishonile manje ngoba ngicela usizo ukuthi ngicela ukukhishwa mawuthi khona umfundisi okwaziyo okhona ibandla thizeni oyinyanga ukhokho imali ngena ngizoyinika ikhona noma imalini mana bafo ehlisa umoya musukufuna ukungikhalela nje nami phela ngizosuke ngikhale kanye nawe usizi lakho ngiyaluzwa kodwa manje bafayi hey awungeke bafethu mana bafo ngesikhathi uzoyolanda isithwalo ingoba ongakhoni ngisho ukuthenga impuphu ngoba phela ngicathi lolu sizo obhekane nalo ludlula lolu owawukulo khathi usenetafula noma mhlambe wasuka wabuka impilo ephilwa wontanga yakho yabona ubukhazikhazi obangididisa ngoba itafula ngangikwazi ukuzama ngibhatanisa kodwa manje ngibona abafana abazalwa emva kwami babhizi basimama phambi kwami bahamba ngeemoto zamagama ngayo yonke into mina isikorokoro sami sinokuthi sihambe sife endleleni siconsa amafutha angisakwazi noku-order ayabola sometimes i-profit angiyenzi yabona lo umzima lokuthi uyazama uyakho uyaphemba kuphembeka esikhundleni ngabeka yaphembeka uyacima iyona into eyangishaya kakhulu ukuthi ayikho yini indlela engabooster ngayo ibhizinisi lami mengithatha lesithwalo lesi sangigaranti into eyodwa umcebo lo mina bengulangazele ngenhliziyo yami yonke ize ngiqala itafula nje kokumcebo nempilo comfortable for mina nomndeni wami
ngingazi kodwa ukuthi ekugcineni lemgomo le ngithi ngizoyigcina izongixaka lo mndeni engithi ngiyawakha ngiyawubuilda ngizogcina sengibhidliza wona ngoba phela manje mase sengibhuqa la egcekeni amanyala lawo ngisathandi usunokuphela no 2 days ngakwazi ukulala ngilala nje iminishana lelo awe lodwa unembeza usavuma mbukele emakhaya Sangoma Kobela Mthandazi Mbishopi Sayoni okuhlula amadoda kuyabikwa nangu sihle la insizwa eseyintsha ubukhazikhazi bayithathisa inqumo wrong ixakekile mina ngimncane kakhulu kulezi inkinga esiyishilo futhi angazi nasemaputo angazi nokuthi uphuma ubhekephi sicela usizo ukuthi mase kunje kwenziwa njani mase kunje kushonwapi iyiphi indlela ngoba eyabika insizwa ukuthi kuthiwe thathile into ehlukanisa nalezi izithwalo igodi angazi bafo ngiyafisa mina ngabe ngiyakutshela ukuthi hayi yabona bafo mase kunje wophuma la ungene la kodwa njengamanje angazi usizo solicela le channel yasemakhaya ibuka abantu basemakhaya and emakhaya kukhona izangoma emakhaya khona izayoni khona inyanga khona abaprofeti khona abantu abaphiwe ngayo yonke indlela yokuphiwa khona nabanye abathwele khona nosakwathwala wayithole kule nkinga efana nami mhlawumbe wasilahle isithwalo naye ngakusiza ukuthi isithwalo sami ngasilahlaphi bazobhala bonke kuma comment section ukuthi mina sami isithwalo ngasilahla mhlawumbe omunye ngafuna sihlangane ezokucacisela face to face ukuthi masuna lenkinga isithwalo usilahla kanje noma ama boys walahla nje ngoba mina ngibuye ngithuke phela ezinye izinto engizwayo nama ngazi noma ama boys akho angibuka siyakhuluma nje angibuka manje ngoba hey angisazi kodwa ke bafo ungicela mhlambe wena uyisholo kubabukeli bale channel ukuthi ufisa kwenzakaleni njengamanje yabona mina nje sengifisa umuntu ozongisiza nje inkinga yokuqala angikhiphele lesi sithwalo lesi ngokuqala nje lokho singabi khona eduze kwami mase ngiyahamba ngiyakumkami ngiyamtshela into ade ngibhekene nayo ngoba manje njengoba indodakazi isizwe yayithwala nje ithwele ingane yami awucabange lawo manyala ukuthi wena umkhulu kodwa futhi ubaba wengane yakho kanjani yabona nje manje sekuyingqhube evane engayazi and mabe ngiqhubeka naso lesithwalo lesi impela hayi ngiyafisa ukuthi kungcono umkhulu ubaba kodwa futhi akufanele ngisho lokho ngoba amanyala lawa akungcono kodwa nginombuzo othi what if isilwane kwasasona lesesikhulelwe ngoba angisazi impilo yakhe ubulwane obuningi kodwa mfowethu asithathe le ndaba siyibeke kubabukeli mhlambe bengingabuza ukuthi ungathandana umama simazise noma mhlambe ulinda ukuthi uzama ukukhipha lesilwane before indaba ithathwa iyofika kumama hey ngisho singamazisa ngoba anginayo igaranti yokuthi isilwane sizophuma anginayo kodwa ngifuna iqiniso liphume ngeke ngikwazi ukushona ngife iqiniso lingaphumanga ngeke ngeze ngikwazi nje mina ngathola usizo ukuthi kube khona indlela enobusoka yokuthi siyibeke kahle le ndaba kumama ngoba mina mase kuthiwa ngiyayibeka manje ngavele kuphenduka amabhodi nje kungonakala izinto eziningi kodwa yena kuzogcina iqiniso kumele alazi okubalekile nje ukuthi kumele agcina alazile and ngajabula mothi lo hlelo ngangisiza li facilitate indlela yokuthi sikhulume le ndaba nomama ngimtshela iqiniso ngizomuzo wakhe malana lesimo esibhekene naso ezomndeni mbukeli emakhaya TV okwanamhlanje ngizocela ukuvalelisa udaba luzoqhubeka ngembono yenu nanokwazi kwenu nanolwazi lenu ayingangabafana impela namhlanje bye bye